Sanibonani makhaya. Lucifer lokhulumayo. Bakwethu ngicela sibonaneni kusasa. Kusasa ngiseThekwini la ngikhona. Umhla ka4, umhla ka5, umhla ka6 ngiseThekwini. Khumbuzanani ke. Kuyasetshenzwa bafowethu, abantu abeze bazothatha into yokuphila. Singancingani bafowethu. Asenzeni into ezophilisa abantu, singancingani. Ngicela ukuthi abantu abahlangane beze ekhaya umhla ka4 umhla ka5 ngiseThekwini ngisemgababa. Sondelani ke bafowethu nizothatha nayo into yokuphila, nizothatha nanku umcebo. Yini lento lena, asiyakhelanga ilwane, siyakhela abantu. Onenkinga nalokho bafowethu akahamba oyiphonse weni. Sengishilo futhi ngeke ngizokubuyisela emuva lokho. Angisabi ke futhi angixolise. Ngicela ukuthi abantu abahlangane beze esigodlweni bazothatha nayo into yokuphila. Siyathokoza.